ngifisa siqhubeke kulesikhathi kona sesise ukuhamba impela nale Samaria siyadonsa but ngokusiza uNkulunkulu sizokwazi ukuthi siphushe and get to it like asuthi sifinyelele khona namhlanje. Ngifisa abazalwane ke siqhubeke manje sivule lapha ngokaMateyu sifunde from verse 3 kuya ku verse 4. Matthew chapter 6 verse 3 to verse 4. Ozosifundela afunde ngemic. Amen. Verse 3. Kepha wena nxa wabela isipho isandla sakho sokhohlo masingakwazi esikwenzayo sokunene ukuze isipho sakho sibe sekusithekeni noyihlo obone kusithekeni uza kukuvuza. Hallelujah. Amen bazalwane. Khona ngithinte le ndawo ngoba nayo indawo ebalekile ukuthi siyibheke. Amen bazalwane. When it comes to secrecy in giving. Amen bazalwane. Le ngizoyikhuluma nje ukuthi one of the things ekuyenzeke even as sinikela sabantwana kaNkulunkulu will give, and in our giving omunye umzalwane uzofika. I think I was able to remember there was a time where we said bazalwane siyacela ukuthi nibhale envelope ukuthi mangabe unikela uthubani especially monthly offering ukuthi who gave. Angitsakhumbula bazalwane ngiyazi abanye abazalwane abakwenzi lokho bathi hey umzalwane uyasiqhatha manje silazi kahle phela izwi thina lapha kuMateyu chapter 6 we know what the word says. Amen bazalwane. So angeke nje ngeke. There's something I want us ukuthi siqaphele la bazalwane. Okay. Kuthiwani mangabe ukukhulunywa lapha khulunywa about giving. Angithi bazalwane. Praise the Lord. Nxa wabela isipho isandla sakho sokhohlo masingakwazi sikwenzayo sokunene. In other words, I'm giving, and in me giving ngenze ukuthi mhlambe I'm giving something mhlambe egatsheni ngenze example yabo. So if I'm to give to egatsheni mhlambe ngithi nje as ngine shirt or necathule ngibona ukuthi zingamfanele egatsheni noma ngiyabona egatsheni mhlambe ngathi akamuhle kahle ngaseyicathulweni angimzami yabo. So now when I give kugatsheni I mustn't be uhlobo lomuntu lelizofika linikele mase senginikelile sengithi beqhamuka lapho uthi eseqonza umbone muhle kanje nje ugatsheni ngimzamile lapha yabo. You see now into kanjalo le where you are now giving ngobani ufuna ini recognition for ini ukunikela kwakho. Amen bazalwane. So you are giving now manje uyafuna ukubona ukuthi hey noma le ekade ikhuluma bazalwane ukuthola ukuthi uyanikela noma ngabe uzonikela kuthiwa nje na uphethe mhlawumbe 200 so uphethe kanje uhamba usuphepeza kanje. Amen bazalwane. Ufika uzoshala yabo ukuthi hayi nginikela lenceku yabo, then ophethe mhlawumbe imali encane kunale uthola useba intimidated samuni u2 so intimidated ukuthi ethina bakhona abaphebeza u200 kanje kuja ngisathi ngihlala phansi ayikho lento engiyenzayo. You see now that gives an impression angithi lo umuntu onjani nomuntu loyo ofuna i-recognition noma udumo ngenxa yani yomnikelo awukhiphile. Amen bazalwane. So ingakho uzothola kuthiwani sekuthiwani ukuze isipho sakho sibe sekusithekeni noyihlo obone kusithekeni uza kuvuza yabo. So now there you whatever you do unto God. Angithi bazalwane awuyenzeli udumo, awuyenzeli ukubukwa, awuyenzeli nokuthi abantu bakubabaza, but you are doing it in uNkulunkulu. Amen bazalwane. Now imibuzo ke usuthi how manje umzalwane mayithi asibhala amagama ku monthly offering siwabhalela niphuma ngabe izaNkulunkulu likhuluma kanje. Amen bazalwane. There is administration. Amen bazalwane. Makuzela ukuhleleka noma ukuhlela
ukuhleleka kwezinto endlini yenkosi. Amen bazalwane. So njengoba kukhona ukuhleleka okubalekile endlini yenkosi, I'm going to show you something ezoveza ukuthi kahle hle masithi bhalani hayi ukuthi ngwasishaya eceleni noma we're not aware of what the word says. I'm going to show you indawo. Amen bazalwane. La kuvela khona ukuthi kahle hle indaba yomnikelo when it comes to offering endlini yenkosi is not necessarily a secret. Buka uJesu lapha mangabe ezobuka lapha emphongelweni benikela. Amen bazalwane. Wayengakutshela ukuthi awubani unikele ukuthi banikele ukuthi ingakho akwazi ukuthi athi nomfelokazi unikele so much. Amen bazalwane. So it was not a secret. Yabo? You will see, I want to show you something enye futhi la kuyizenzo. Let's see lapha because vuka izenzo lapha ku chapter 4. Konke soyibona lapha kuyizenzo chapter 4. All right. So chapter 4 sibuke lapha ku verse 36 no 37. Lapho ngasifundela mambono. Verse 36. Kwathi uJosefa owathiwa ngabapostoli uBarnaba ekungukuthi ngokuhonyushwa indodana yenduduzo umlevi waseKupro ngokuzalwa enensimi wathengisa ngayo waletha imali wayibeka ngasenyaweni zabapostoli. Amen. Ngiyabona bazalwane. Ubani owenza le nto le? uJoseph othiwa wani uBarnaba ngithi. Wenzani uBarnaba? Wadayisa insimu, wasenza njani? Wathatha imali wayisa enyaweni zabapostoli. Angithi bazalwane. Now that gives us an indication ukuthi it wasn't a secret. They knew ukuthi it was Joseph who gave of the insimu le. Angithi bazalwane. Niyabona? And why is it? Why is it important? Nizazobona futhi nendaba enye sazoqhubekela kuyona ukuthi it was known ukuthi who's giving what. It is important for administration bazalwane. Amen. Yabona angithi la makuthiwa akekho abanokuningi, akekho abanokuncane, kepha kwabelwa amongst abantwana kaNkulunkulu ukuze kungabikho onokuningi kakhulu kungabikho futhi oswelayo. To be able to do that, it needs proper administration. Yalawo ma funds asuke available emnikelweni. Take for example, kuyanikelwa. We know for a fact ukuthi hayi umamboni without fail uyanikela. Then all of a sudden, how asiliboni igama lamamboni. Amen bazalwane. So when we don't see it, but already then now it's telling us something ku administration ukuthi hayi maybe umzalwane khona i-challenge abhekene nayo. Sesiyasondela. Bazalwane ngibe nenkinga ngempela iphelile i-contract yami. So kumanje nje ngiyazama nje lokho ongakuzama ngendlela engazama ngayo ukuthi izinto zenzeke kodwa nje akufani njengesikhathi esidlule. Amen bazalwane. You see now when we realize there is a challenge and inkinga la ekhaya kwakusebenza umuntu. So as things stand nje ukuzama nje sithemba uNkulunkulu ukuthi uzokwazi ukuthi asisiza ngenelele esimini sethu. You see? Amen. Now, if how would we have known la ekleleni kwesizini because yabona into ebalekile bazalwane umntwana kaNkulunkulu ungajaga kakhulu ukuthi uzoya kubantu for assistance. Bheka uNkulunkulu. Amen bazalwane. The time uthemba uNkulunkulu khona azomthinta ukuthi angenelele esibeni sakho. But inkinga yethu sivele sibe nalento le yokuthi singakwazi ukuthi simthembe uNkulunkulu and ehlule na ukubekezela. Uthola ukuthi usethi bamnqayo ngizama ngento ethize. So sekuvele ukuthi ingayitholi indawo lento ishoyo ngoba you are now awuzange uzuqale kumnikazi wezinto. Hallelujah. And then mase kuba khona ukuphazamiseka ngaleyo ndlela. So now you see the time in that administration sekuyabuke ukuthi hawo umzalwane challenge sesamthinta thola khona inkinga sesiyakwazi kuloko okusuke vele kuhlangene lapho sekwazi umzalwane kube khona ubhekekele kuleso simo leso azobe sadlula kusona because thina noma singabheka nezimo enzima kodwa azibi destination yethu zabantwana kaNkulunkulu but njani siyadlula lapho. It's not way asakhi siyadlula. Amen bazalwane.
but the time udlula obviously ngoba simunye somndeni munye sokwazi sibambisane kuleso simo singabi nzima ngendlela bese ngaba nzima ngama kuthiwa nje kade uwedwa nje. Praise the Lord. Amen. So basically I'm saying bazalwane ukuthi when it comes to administration there are certain things that we request ezizosiza ukuthi kube khona enye inkonzo ezofezeka ukuze abantwana kaNkulunkulu yonke into yabo iqonde ngendlela. Amen bazalwane. But ke in so doing uyabona lapho ukuthi there let's say usubhalile wafaka ukubhaka wabhala igama lakho you are not awulibhaleli ukuthi uthole recognition so hey yashaya usibani yabo cha it's not for that but it's for administrative purposes. And now vele in your heart uNkulunkulu wazi kahle enhlizweni yakho ukuthi mangabe ukuthi lento uyenza ngoba ufuna ukubukwa nodumo noma uyenza in line with ukuthi ukhonza yena. Praise the Lord. So ngithi adlule kuleyo ndaba because it's indawo engathi I critical area nokuba siza abantwana kaNkulunkulu ongenze ukuthi mhlambe bengakho clear kahle hle in that particular aspect. What is the challenge? The challenge ile ukuthi uyifunele udumo olungolwakho through umnikelo instead of giving udumo uNkulunkulu. Praise the Lord. Hallelujah. So bazalwane ngicathi singaqhubekela phambili lapho bengithi nje ngiclarify le ndaba yani yeSecret when it comes to giving. Ngifisa ke sithi ukubheka manje indaba elandela lapha kuyizenzo chapter 5. Amen bazalwane. Acts chapter 5 la ngifisa sibukisise kahle ukubaleka kokuthembeka when it comes to giving or offering. Hallelujah. Ukuthembeka honestly angithi konke esho usizibale inkosi ukuthi uNkulunkulu yena uyazi ukuthi wena how much you can afford or amandla akho ahamba afikiphi. God knows. Amen bazalwane. So njengoba uNkulunkulu azi then okwethu thina ukuthi sithembeke njenganaloko uNkulunkulu azi ngoba ayikho into esithekile kuyena ngithi bazalwane. So we'll just take le ndaba le as an example esitholayo ezwini laNkulunkulu about the importance when we honest when it comes to offering. Usifundele mzalwane. Acts chapter 5 sofunda from verse 1 to 11. Verse 1. Kepha indoda ethile igama layo lingu-Ananiya inosafira umkayo yathengisa ngendawo yagodla ingxenye yemali nomkayo ekwazi yaletha ingxenye ethile yayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Wayesethu Petro, Ananiya, kungani kuba uSathane agcwalisa inhliziyo yakho uqamba amanga kumoya ongcwele ugodla ingxenye yemali yezwe na? Lisekhona belingesilo elakho na? Selithengisiwe belingekho emandleni akho na? Uyibekeleni leyo nto enhlizweni yakho na? Awuqambanga amanga kubantu kepha kuNkulunkulu. Kuthe uAnaniya ezwa lawo mazwi wawa phansi wafa. Ukwesaba okukhulu kwehlela bonke abezwa lokho. Izinsizwa zasuka zamsongolezela zamkhiphela ngaphandle zambela. Kwathi emva kwesikhathi esingaba ngamahora amathathu kwangena nomkakhe. Engakwazi okwenzekileyo uPetro wayesethatha ethi ngitshele ukuba izwe nilithengise ngokungaka na? Wathi yebo ngokungaka. Kepha uPetro wathi kuye, kungani ukuba nivumelene ngokulinga umoya wenkosi na? Bheka izinyawo zabambela indoda yakho zisemnyango nawe baza kukukhiphela ngaphandle. Wayesewa phansi masinyane ngaseinyaweni zakhe wafa. Izinsizwa zangena zamfumana efile zamkhiphela ngaphandle zambela
ngasendodeni yakhe ukwesaba okukhulu kwehlela ibandla lonke nabo bonke abezwa lokho. Amen. Hallelujah. Nakubona kubaleka kokuthembeka bazalwane. The very same thing bazalwane ingakwehlela nawe if you fail ukuthi uthembeke. Hayi bazalwane mangikhuluma nje ngiyane sabisa. Cha. But into esithola lezini laNkulunkulu akusho mina. Amen bazalwane. But you need to know ukuthi mhlambe ke ungangafa ube isidumbu yombelwa njoba oAnaniya noKhuzana noSafira kwenzeka kubona bafa bakambombelwa same time la ngaphandle. But in failing to be honest kuNkulunkulu khona into ezofa. Amen bazalwane. Somewhere somehow something will die. Amen bazalwane. So it's important lokho kuthembeka kaNkulunkulu amen zonke ngasonke isikhathi, and la you see specifically when it comes to the offering. Amen bazalwane. Akubalekile bathembeke and uyasho umgcotsho uthi awuqambanga amanga ukuthi ina but uqamba amanga bani umoya ongcwele. Qamba amanga uNkulunkulu uqobo wena. So it goes back nina uNkulunkulu knows. So wena fanele uthembeke njengana uNkulunkulu asi ukuvala ukufa. Angithi sakhumbula lapha kuMalaki nabo wakhulunywa same thing uthi hey uNkulunkulu uyakwazi ukukhuza into ezodla la ezivunini sakho. Ikhenkawem uyakwazi ukukhuza. Praise God. But indaba inawo uzomethemba na uNkulunkulu as you should or not. Sesibhala khona mfethu kusho. Okay. Amen. Kunye mina ngithulayo la sisafunda ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda ukuvumelana. Kodwa mangabe ufunda lencwadi uverse 9 ithi kepha uPetro wathi kuye kungani ukuba nivumelene ngokulinga umoya wenkosi na. So okusho ukuthi as much as uNkulunkulu ekuthanda ukuthi nenze into okuvumelene kodwa hayi la. Hallelujah. Vumelana ngane. Bavumelane ngombhedo. Lento efuna uNkulunkulu. Hallelujah. Cela ngidlulisele imic kusesichapha. Amen bengcwele. Amen. Angithi masibheka lapha uMalaki chapter 3 sibheka uverse 9 uthi ke uNkulunkulu niqalekisiwe manje ngangenisa umnikelo. Sesiyabona manje sekufezeka leyo nto la kuSafira. Kusebenze njani befa ngoba uyabona ukuthi kwakungekho enhlizweni yabo ukunikela. Babenza ngoba ethempelini kuyenziwa. Yayizwe lento njalo. So mawubheka la uverse 4 uthi ke ena lisekhona belingesilo elakho na. Usethi ke ena selithengise belingekho emandleni akho na. Kusho ukuthi kwakusemandleni nabo ukuthi banganikeli mabengathandi. But ngenxa yokuthi babebona ukuthi kuyanikelwa befuna nabo ukuvela bahamba ngena benze njani baqamba amanga. Benze njani bathola isiqalekiso ngoba ethi uNkulunkulu kuMalaki niqalekisiwe. Yayizwa le yilento enjalo. Amen. Yeah. Yeah, bazalwane. Amen. Nasiqhubekeni bazalwane injani na so because now understand ibuka lento ezivumelana ukuthi that time wena uqala uyinqumela singene nje manje siyanquma ukuthi mina this is what I'm going to give njengohambula uNkulunkulu kumina yabo. So mase uyinqumelile before unquma ukuthi how much you gonna give ukunquma bekukuwena ukuthi uzonquma ukuthini. Yenze example mhlawumbe uthi no mina nje I'm going to give 15% of what comes to me. Ngenze example angisho kufanele ube kanjalo. Now if you decide that you could have decided uthi mhlambe 12% or even mhlambe 10.5 angezofuna ukuthi udlule. Amen bazalwane. But now wena unqumile what 15 now sekufanele uthembekeke kulo. Amen bazalwane. Ungashintshi kulo usutheni
wakunquma ngoba bazoba nenkinga yabo in what you have, because now wena unqumela ngithi and ekunqumeni kwakho according to lo uNkulunkulu akwambule fanele uthembeke lapho, make sure, because if you don't then izodalela inkinga. It's like manje wena usuyantshontsha kanti before unqume bungatshontsha yabo, but afterwards usuyantshontsha in the same way nalabo. Amen bazalwane, because when they were supposed to bring konke according to ini ilende babeyidayisela ngithi bazalwane afanele balethe yonke imali endini, hayi ukuthi kube khona ingxenye abazoyigodla, because le ngxenye basebeyigodla basebenzani, they were now stealing from uNkulunkulu. Oh. Bawungeke bahlukanise yabona. Abashadikazi abahle laba bazalwane. Fanele bakhuzane phela bangaye weni bobabili. Fanele uyokhona uzothi hayi ngazi siye weni manje la. Glory to God. Ya ngonesikhathi sethu sesithe kuba sincane kodwa ngiyacabanga ukuthi kule mzuzwana sizokwazi ukuyicover le ndaba efanele siyithinte manje. Amen. First Kings chapter 17 verse 7 to 16. Amakhosi yokuqala chapter 17 sofunda kusukela ku verse 7 ya verse 16. From verse 7 to 16. Verse 7. Kwathi ekupheleni kwezinsuku umfudlana washa ngokuba yayingekho imvula ezweni. Kwase kufika izwi lika Jehova kuye lathi, suka uye eSarefati elingase Sidoni, uhlale khona, bheka ngiyalile lapho umfelokazi ukuba akondle. Wayesesuka wayeSarefati, esefikile esangweni lomuzi, bheka umfelokazi wayecakasha khona, wambiza wathi, ake ungilethele ingcosana yamanzi esitsheni ngiphuze. Esasuka ukuwalanda wambiza wathi, ake ungilethele nocwezu lesinkwa esandleni sakho. Kepha wathi, kuphila kukaJehova uNkulunkulu wakho anginalo neqebelengwane, kukhona kuphela uqhweshe lwempuphu embizeni nengcosana yamafutha ophisweni. Bheka sengicakashile izinkuni ezimbili ukuze ngingene ngizilungiselele khona nendodana yami ukuba sikudle sife. Wayesethu Eliya kuye, ungesabi, hamba wenze njengokusho kwakho, kepha ngenzele mina kuqala iqebelengwane elincane ngakho, ulilethe kimi, andukuba uzilungiselele wena nendodana yakho, ngokuba usho ukanje uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli uthi, imbiza yempuphu ayikuphela nophiso lamafutha aluyukweswela kuze kufike lolu suku uJehova anisa ngalo imvula emhlabeni. Wayesehamba wenza njengokusho kuka Eliya, kwadla yena noEliya nendlu yakhe izinsuku eziningi. Imbiza yempuphu ayiphelanga nophiso lamafutha alweswelekanga, njengezwi likaJehova alikhulumile ngesandla sika Eliya. Hallelujah. Amen. Amen bazalwana. Nayiza le ndaba. Na ukhila. Na ukhi. Ngakubalekile sibambe ukhi. Amen bazalwana. The time sibambe ukhi ibone esikhuleka ngabo. Praise the Lord. Uthini umgcotshwa kaNkulunkulu la kulo mama?
Wathini? Yeah. Uthi akaqale ngaye. Yambona ukuthi phela lapha kuthiwa kwakuyingcosana ameni bazalwane. Shothi nje sekuyinkeshezana nje sokuncane into cishe kahle hle mangithatha ukubheka indlela achaza ngayo lo mama lo. Bese kuseli imili yokugcina abazofike bayidle nendodana yakhe and then mase bayavalelisa bebulawa indlala njengabanye. Amen bazalwane. Mefika umgcotsho kaNkuluNkulu uthi kukhona lokho obuncane ababhekene nawo. Amen bazalwane. Amen. Uthi kuloko okuncane ababhekene nawo hayi fethu si focus bazalwane sithi singaniphazamisi ngiwasincinza ingane nje yabo kuloko okuncane okukhona akenze njani akaqale ngomgcotsho. Amen bazalwane. Yabona lo mama lo wayengakhethi ukuthi lo akuseni umgcotsho kaNkuluNkulu ugcwele uSathane lo muntu lo. Ngathi ngimchazela kahle ukuthi sekuyingcosana okuncane engizokudla nomntana sifele yena usafuna ukuthi ngiqale ngaye kuloko. There is no way ukuthi ngayisithunya saNkuluNkulu lesi. Funa sife before time lo because my will have even less than what we are gonna have before. You see? Wayengakhetha lo mama ukuthi akholwe lokho. Mekukholwa lokho amxoxe umgcotsho kaNkuluNkulu adle impuphu yakhe yona le nomntana wakhe have that one meal bath. Amen bazalwane. She could have easily chosen that. Bengayikhethela lokho. Enimeze sasa leyo ndlela bekuzophela ngaye. Kodwa umgcotsho kaNkuluNkulu umchazelile ukuthi hayi ekwenzeni lokho angeke uze kuphele. Amen bazalwane. Qala ngami kuqala. And in so doing angeke kuphele. Koze kushaya usuku lani lemvula. Amen bazalwane. So in other words, as much as vele lento lebizophela by tomorrow or the very next day bebenzobe ngesana lutho phele ngabo. But now indaba esisekutheni are they going to believe? Is she going to believe ukuthi uma ngabe ngiqala kuqala ngomuntu kaNkuluNkulu ngabe lesithembiso lesi asishoyo sizofezeka ngempela na? She had to believe that ukuze ezokwazi ukuthi ekukholweni mesethola umvuzo. Naku siyathola ke bazala kwenzekani? Akuphelanga izinsuku eziningi sekhona an extra mouth to feed umgcotsho. Amen bazalwane. There was an extra mouth but badla insuku eziningi. Why? Ngoba they chose to believe uNkulunkulu ukuthi I must start first. Yabo? Aqale mina. Aqale nginikeze uNkulunkulu kuqala. First God and then the rest. Hallelujah. First God and then the rest. But ukhi usethini first God. And uNkulunkulu unikeza isithembiso esifananise kuthina namuhla njoba sinikeza nakulomfelokazi ukuthi uma ngabe uqale ngami akuyokuphela even if bekufanele ngabe kuyaphela but because you started with me first angeke kuphele. Amen bazalwane. Now do you realize ukuthi mawuzoyibamba lokhiyelo wa first God angeke uzube ne challenge ethi hey kule nyanga nginenkinga ayikho imali yokunikela kanjani? Because it's first God. Amen bazalwane. Hayi ukuthi kwakukuningi niyabona nje ukuthi lo mama wase Amen bazalwane. Not that it's first God ngoba kukuningi. But it's first God ngoba umthemba uNkulunkulu ukuloko akushoyo ezwini lakhe kunjalo even in your life. That's why it's first God.
ngicela ke sibheke I last scripture reference yethu bazalwane before sivale for today. Masibheke lapha kwabase Roma chapter 11 sibu verse 16 wakhona. Romans 11 verse 16. Mike. Verse 16. Uma ulibo lugcwele nenhlama injalo. Lungcwele. Siqale phansi. Uma ulibo lugcwele. Lungcwele. Ayibo. Amen. Uma ulibo lungcwele nenhlama injalo. Uma impande ingcwele namagatsha anjalo. Hallelujah. Amen. Ngicela ngifundele ku English version. Ngaba na English version. And since Abraham and other patriarchs were holy, their descendants will also be holy, just as the entire batch. And since Abraham and the other patriarchs were holy, their descendants will also be holy, just as the entire batch of dough is holy because the portion given as an offering is holy. For if the roots of the tree are holy, the branches will be too. Amen. Hallelujah. If sizoyicheck the same scripture reference ku King James. King James ithini? Kuthiwa lapha, for if the first fruit be holy, the lamp is also holy. And if the roots be holy, so are the branches. If the first fruit be holy, the lamp also is holy. If the root be holy, so are the branches. So, what does this tell us, bazalwane? Isavakazela the very same thing esiyithola lapha kumfolokazi. Ukuthi when it comes to ini okaNkulunkulu, the first fruits. Amen, bazalwane. The first fruits ithini manje? First fruits ithi first God. First God. First God. And then mawuthe uNkulunkulu uqala, then what do? Then the lamp is also holy. Shuthi the time uthi uNkulunkulu uqala, what you are doing is ungcwelisa konke okunye okusele. Amen, bazalwane. So when you say first God, what you are saying is angikungcwelise. Basically, lokhu sukungcwelisa everything else ekhona ngemumva. Masobuyela back ku 2 Corinthians chapter 9. If uthi first God, uthi uthini uNkulunkulu, njoba unginikeziwe imbewu, wanginikeza nesinkwa sokudliwa. Mina uNkulunkulu ngizoyithatha imbewu, ngiyihlwanyele. That time ngiyihlwanyele imbewu, into engenza ngingcwelisa isinkwa sokudliwa. Amen, bazalwane. Amen. So sengizingcwelisa isinkwa sokudliwa ngani? Ngale mbewu engiyihlwanyelile. So that's why it's first God. Because when you say first God, then there is a protection around everything else. Le ezobisele ngakuwena. Amen, bazalwane. Now, nesinkwa sokudliwa usudle sinkwa njani? Esingcwele manje. Praise the Lord. So it's a holy lamb manje because of the first fruits. Hallelujah. If the roots are holy, so are the branches. So impande mangabuthi ingcwele kanjalo futhi nani namagatsha azobe ingcwele. So you choose ukuthi ngabe ufuna ukudla isinkwa esingcwele yini. Praise the Lord. Ngoba uma ngabe ufuna ukusingcwelisa, then first and foremost uNkulunkulu. So realize bazalwane ukuthi akekho on excuse and akekho phuma discharged when it comes to offering kuNkulunkulu. But indaba inawe, you
you need ukuthi uthembeke kuNkulunkulu and uqonde futhi ukuthi izwi laNkulunkulu liyiqiniso alijiki. Amen bazalwane. Njengoba liyiqiniso lingajiki. What God has said is akujiki. Praise the Lord. So understand now bazalwane ukuthi hey indeed kukhona konke kahle kusho ukuthi thine esiyibambezela sabantwana kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Ngize ngibe ku position la ngithi angikwazi ukunikela khona. Imina shuthi ngisuke ngiyibambezela mhlambe it was due to a lack of knowledge because I didn't know ukuthi if the first fruit be holy so the lamb also is holy. Cishe bengazi. So engazini kwami ngayithola sengenza nomi kanjani. Amen bazalwane. But what God is expecting of us ukuthi siqonde lokho bazalwane and siphile njengoba yena esidirector because njobe ekhuluma nathi ngalolu hlobo bazalwane inhloso kaNkulunkulu enkulu ile yokuthi omunye nomunye kithi nje wasila endlini alibambe lelizwe and then akwazi ukuthi akhululeke ngophelele nje wakulindelekile. Amen bazalwane. If indeed sonke singathembeka ngalendlela le uNkulunkulu alindele ukuthi sithembeke ngayo, I can guarantee you bazalwane ukuthi la endini akekho ongabalwa njengomuntu oswelayo la. Amen bazalwane. Not even one ongabalwa njengomuntu ukuthi uyaswela noma uhlwempu umntwana kaNkulunkulu never. Leyo nto le phela akusho mina kusho izwi kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Not even one person. And then indlela uNkulunkulu azobe sebenza ngayo empilweni zethu nazosebenza ngayo ngathi umphakathi wonke lo uzogqamela ngophelele ukuthi ngempela ibandla likaNkulunkulu lingumbuso kaNkulunkulu emhlabeni. Hallelujah. Kodwa lokho it takes you and I ukuthi sibe la uNkulunkulu esidinga khona so that he can channel his unlimited supplies through us. And sikwazi ukuthi sifinyelele la sithinta khona abaningi ukuze bambonge uNkulunkulu ngathi. Because mangabe kuziwe emalini money is a tool. Amen bazalwane, i-tools. Praise the Lord. Phela the time uhambisa uNkulunkulu into yenzayo udala ukuthi ingayitholi indawo enhlizweni. Amen bazalwane. Hayi lalela phela ukuyihambisa kwakhe enkosini le nto kufana njenge circumcision of the heart towards the love of money. Amen bazalwane. Inhliziyo yakhe yasokwa ukuthi ungami nothando lwemali. Hayi qonda phela ukuthi akusiko ukuba nemali okuyinkinga bazalwane. Alisho njalo izaNkulunkulu. Likhuluma ngothando lwemali. Okuyona impande yani yesono. Uthando lwemali. Mase unothando lwemali kusho ukuthi ine room la enhlizweni yakho. La eqashe khona. Ayisasilona ithuluzi esandleni. Kodwa isinjani isiyakhe la enhlizweni. So mangabe isiyakhe enhlizweni sekuyinkinga ke. Ngoba kuzothi noma kufanele isebenze ingakwazi ukusebenza. Amen bazalwane. Kanti the time when uthembeke ekutheni wenze lo uNkulunkulu akulindele, what you do is your heart is uncircumcised. Hallelujah. Iyasokwa ekutheni ithanda imali. And then musuyakwazi ukuyisebenzisa as the tool that it is. You use the money for umsebenzi waNkulunkulu. Amen bazalwane. We are managers of those resources. Shuthi ngamama bazalwane thina akekho umuntu onento. Kodwa konke lokho esitshela ukuthi sinako yiloko esithenjwe ngako uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu usithembile ngalokho nalokho. Now lokho othi uNkulunkulu akuthembe ngakho, make sure ukuthi wenjani uyathembeka nawe ngakho. Because in so doing is where you are now fulfilling icebo nenhloso yaNkulunkulu ngomunye nomunye.
and imisebenzi emihle lekufanele yenzeke izokwenzeka. But it takes those resources that are available. So njani use that which God has made available as a tool. Praise the Lord. Hallelujah. Nalesikhathi bazalwane bengifisa nje ke sisukume sonke simbonge uNkulunkulu ngase communicateile nezimpilo zethu egameni laKristu Jesu inkosi yethu. Baba mnini manda wonke Alpha Omega mdalo wezulu nomhlaba. We thank you.